Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Angiphinde ngibonge nje ukuthi ngiphinde nabuya futhi nazobuka lama video. Namhlanje nginiphathele isikhafulo. Lesikhafulo lesi uma ngabe usenze kahle ngale ndlela engizokuchazela ngayo. Siyaye sithathe ngaphansi kwey'nsuku eziyisikhombisa ukuthi umuntu abuye. And uzibuyela yena uqobo. Akudingi nanokuthi uzomlanda. Akasambe kanjena-ke. Into ezongisiza ngayo-ke, awuhambe uyongitholela umuthi obizwa ngokuthi umabuya, bese uthola abangqongqozi, uthole ukuvula kuvaliwe, uthole umuthi obizwa ngokuthi uhashahasha, uthole umuthi okuthiwa umalelisa, uthole unhliziyonkulu, uthole isidikili, uthole uvele emoyeni, uthole uvungu lomoya, uthole uzililo, uthole umfana ozacile, uthole umthunyelelwa, bese ngifakela undiyaza kancane, uthole nomuthi obizwa ngokuthi umzunywa, uthole ugebeleweni, uthole ummemeza obovu, uthole ishinga, uthole umthunyelelwa, uthole umwelela kweliphesheya. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ukuthi lo muthi lo ugaye ube impuphu, ugaye impela ube impuphu ecoyisisekile kakhulu, bese uthole iphepha nje, iphepha elimhlophe nje qhwa. Iy'ngane zesikole zithi ama-rim paper. Uthole lelo phepha lelo nje elilodwa, bese ungitholele ipeni, ngabe ipeni leli limnyama nje, ipeni lokubhala, ipeni elibhala ngokumnyama noma elibhala ngokublue akunankinga. Bese-ke uyabhala-ke la manje, ufuna ubhale kuleli phepha leli, ubhala kuleli phepha, uyayibhala ukuthi iya kuphi le ncwadi, uyabhala ukuthi iya kubani, bese uyabhala igama lalowo muntu loyo, lokhu uyena ofuna ukumbuyisa ngesikhafulo, ubhale ukuthi isuka kubani, uyibhale wena igama lakho, bese ubhala-ke konke-ke lokhu ozobe ufuna kwenzeke, ukubhala khona kulelo phepha. Mengithi konke ufuna kwenzeke, ngizama ukuchaza ukuthi uzobhala ukuthi sibanibani, ngifuna ubuye ekhaya, ngiyakudinga, ngiyakukhumbula, mina sheshe ubuye, ngiyakuthanda. Kuningi nje ozokubhala, angeke ngilonge ngakuchaza konke ngoba ngizolula ividiyo ngokungenasidingo. Wena uyazi wena ukuthi ufuna ukuthini kumuntu wakho, uzokubhala konke lokho. Ngifuna ukuthi uma usubhalile-ke, thola-ke umlotha wamandiya. Umlotha wamandiya into etholakala ekhemesi leyo, uyayithenga nje. Bese utholile umlotha wamandiya, ngifuna ukuthi kuleli phepha leli okade ulibhala uzofaka umunwe wakho umlotha wamandiya, bese-ke uhlikihla lo mbhalo lo ubhalile. Uyawuhlikihla, lesikhathi uhlikihla lo mbhalo lo usaqhubeka usakhuluma amazwi lawa okade wabhala la, uyasho ukuthi sibanibani, ngifuna ubuye, ngiyakuthanda, mina ngowakho, kanjalo kanjalo, konke lokhu ozobe ukubhalile. Uhlikihle wonke umbhalo, uhlikihla ngani? Ngomlotha lo wamandiya, uhlikihla wonke lo mbhalo lo. Impela kube ngazi ukuthi uyawubhixa nje, kube ngathi uyabhixa nje umlotha wamandiya uhlikihle. Mase uqedile-ke lapho, ngifuna kube ngathi uyaligoqa leli phepha leli kanjalo nalowo mlotha wamandiya, bese-ke ulibeka entweni engashi, bese uyalishisa. Ngabe ipleti le-enamel noma isoso, into eqinile engeke izishe, bese uyalishisa leli phepha ngoba ngifuna umlotha walo wonke nje obunjalo. Mase ushisile-ke leli phepha leli laba umlotha, uzothatha lo muthi lo, lamakhubalo lawa, uzothatha lamakhubalo lawa engithe wagayi, uthatha lamakhubalo uwahlanganisa nalo muthi lo okanye naleli phepha leli olishisile. Amakhubalo lawa agayiwe wahlanganisa nephepha leli osulishisile. Mase ukwenzile-ke lokho usukuhlanganisile, ngifuna wenze kanjena-ke futhi. Thola-ke amaconsi akho omchamo, noma ngabe amaconsi nje amabili omchamo, wathi gcoco, ufake amaconsi omchamo wakho phakathi, uhambe uyothola amanzi olwandle nakhona ufake amaconsi akhona, ufake amaconsi awu-4 nje, uthi coco, amaconsi awu-4, uhambe uyofuna umfula ohambayo, ufake nakho iconsi elilodwa lawo umfula. Bese wenze njani-ke manje? Usuthola ikhandlela elimhlophe qhwa, uyalikhanyisa leli khandlela. Ungakwenzela endlini, uma unewindi nje elingabhekile ngakomakhelwane, ungathatha ikhandlela lakho ulibeke lapha eduzane newindi, uvule iwindi, bese uthatha lo muthi
uthele esandleni sakho sangaka-left, uthele esandleni la phakathi nesandla, bese uphephetha ubhekisa kulo mlilo waleli khandlela, uphephethe, ukhulume, usho ukuthi sibanibani buya, sibanibani buya ngiyakudinga. Melicisha leli khandlela lelo uphinde uyalilayitha futhi, kufuna ukwenze kuze kube kathathu, uphinde futhi uphephethe, malicisha ulilayithe, uphinde futhi uphephethe uqede ukhulume. Uzokwenza-ke lokhu iy'nsuku eziyisikhombisa. Impela angeke yiphele iy'nsuku eziyisikhombisa kodwa engabuyile, angeke yiphele. Uyalithatha ikhandlela lelo uyalibeka, usezophinde ulisebenzise ngosuku olulandelayo. Angeke yiphele iy'nsuku eziyisikhombisa engabuyile. Siyathokoza, ngiyathemba imiyalelo izwakale kahle. Isikhafulo-ke lesi esikhulu esinamandla, njengoba ubona nje imithi esetshenziswe la cishe ingamashumi 20. Siyathokoza.